Unobhala jikelele wamakomanisi UDokotela Blade Nzimande uzibeka phansi intambo kule ngqungquthela ezayo yeqembu ngalempela sonto. UNzimande wasithatha lesi sikhundla sokuba unobhala jikelele kuCharles Nqakula kwingqungquthela yango-1998. Ulusha olungaphakathi kwiqembu selithi sekuyisikhathi semanje ukuthi uNzimande azibeke phansi intambo nokuthi iphini lakhe uSolimapayila aqhubeke njengonobhala jikelele wamakomanisi. I'm definitely stepping down as General Secretary of the SACP. UNzimande uthi uyishiya intambo njengoba amakomanisi esewakhulisile aba yiqembu elikhulu eNingizimu Afrika kanye futhi nobulungu bukhulile ngaphakathi eqenjini. UNzimande uphinde waxwayisa unobhala jikelele ozongena wamakomanisi ekuthiwa uSolimapayila ukuthi avikele iqembu kulabo abazama ukudala uqhekeko. Is to respect and engage the collective leadership at all times. There are moments when you are a leader when you have got to make certain decisions or take bold steps to convince your own colleagues about the correctness of what you believe in. But it's always important that your default position is to actually listen to the collective wisdom of the leadership. UNzimande ushiya lesi sikhundla sokuba unobhala jikelele wamakomanisi ngenkathi iqembu libhekene nezinkinga zoqhekeko ngaphakathi nabanye abathi khona abantu abazama ukwenza iSACP iANC. Ngingusamkela Maseko ngibele izindaba zeSABC eGoli.